isikhathi esiningi bekwabantu ade bengahlukahlukani futhi bekwabantu ade behlezi bencokola bobabili bencola ngoba ngisho noma uSicebe efikile lekhaya befika kimi engibize ngobhuti omdala eshaya amahlaya ekuhlekwe ngibadelele bephume behambe ngoba nakhona beyolimana nemoto bade bengitshelile bathi sizothi masiqeda ukucula bese sibuye ngibuye mfowethu ngize ngapho ngathi mina hayi okay mfowethu hayi anginankinga wosithola sikhona kusasa wathi ayingofika emini nangoku mfowethu akasakwazanga ukufika ngisangaphinda ngiqhubeke ngithi nje unesandla esangalekelela khona kodwa futhi siphinde sibonge ubaba waMathole udlalile indima enkulu phakathi kwempilo zethu sibonge nomfowethu uThuthani ngoba bakwazi ukuthi besithathele umzimba kamfowethu sisuke nawo eBay siphinde futhi sizogcina othukela eThugrafeli endaweni yakho baba njengoba sibhizi sihlele umngcwabo njengoba beshiye bathi umngcwabo bazosiphathela wona until uzuphele mhlambe ke osengaphosa mhlambe la ko magrozali ngoba siyathenga kuyadliwa kwenziwa yonke into kodwa nje amathole ayingithi phambili ngamathole ngiphinde ngithi phambili ngobhuti Thuthani kukhulu akakwenzile uzofihlwa nini uzofihlelwa kuphi na sizomfihla ngolesihlanu khona emagcekeni alekhaya silimele asazi mhlawumbe ukuthi yini yoselapha kodwa mina sengiyidelele ngoba sengimbonile ngamehlo ukuthi ngempela umfowethu akasekho yapi singembelene yapi semzisho ziyakhala hawu isiyashaya kambe sangikhohle welcome back to Hosana Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi trending stories and namhlanje sikhuluma bakithi ngalezi indaba ke ezinzima kakhulu zokudlula emhlabeni kwamaqhawe kaMaskande okunguSicebe wakwaDlamini kanye ke negidangoma lakhe uGupta wakwaMchunu. uGupta ke uyafihlwa kuleli viki ngolesihlanu bese kuthi ke ngomgqibelo bese ke kufihlwa ke uSicebe. Ifamily ke yakaGupta yakaMchunu iphumela obala ke yabonga abantu abalandeli nabantu bebefika nje bezobakhalisa ekhaya babonga kakhulu baphinde babonga futhi nakuMathole funeral. Mathole ke sibonile ukuthi ke inikelile ngokuthi cha izosingatha ke indleko zomngcwabo izobalanda njengoba ibalanda ke eRichards Bay la kade ke imizimba yabo bekwe khona ibabuyisele ke ngasekhaya ke eMsinga yasithi ke izoqhubeka futhi neinhlelo ke zomngcwabo umndeni ke ubonge kakhulu ke iMathole funeral kulokho baphinde ke bashira ke nama bank account ukuthi kulabo bangafisa ke ukuphosa ke isandla emndenini ke wakaGupta bathe imniningwane ke uStandard Bank uMr Bilanga account number ithi 10249274114 bese kuthi uCapitec lingathumela ke uZT Chonco okusisomdala ke kaGupta as much as bengasebenzisi ibonge ezifanayo but ke baqinisekisile izolo umfowabo ukuthi cha ama account asekhaya ekasisike uZT Chonco ithi ke 1899105989 linked to this number yase Capitec at 071-3240929 bakithi ya bekuyiviki impela elinzima kakhulu ke la ke kubathandi boMaskande kakhulu nakubantu nje baseMzansi jikelele leyangozi ibiyimbi kakhulu njoba ke idlule ke nezithandwa ke zabathandi bakaMaskande okunguSipho Gupta Mchunu engathi ke umoya wakhe ke ungaphumula ke ngokuthula kuzothi ke ngomgqibelo ngesabatha bese ke kudlulele kutheni ke uyofihlwa ke uSicebe udume ukuthi ke inkosi yamagcokama. That brings us to the end of this video. Do comment below and share imiyalezo nje yenduduzo emndenini because ngibonile ukuthi cha baya commenta kakhulu kuma post ke abantu abawasherayo so nawe ungashare ke umyalezo wenduduzo just in case makwenze behlangana le video beyifunda babone ke ukuthi ke abantu bayakhalisana nabo kangakanani. Bye.